Nkosazana unjani? Yebo bhuti. Uright kodwa? Ngiyaphila wena. Right. Wazi wamuhle Nkosazana, yazofanele mina. Hayi bhuti, mina angithandani nomuntu ongenawo umatric. Oh, hayi Nkosazana ungakhululeka ke lapho ngoba umatric ukhona kanti futhi nginamanye ama qualifications over umatric. Kanti okunye ke futhi, noma ukuthi awubhemi, awuphuzi, cha, ngalola kude. Hayi ungakhululeka ke futhi nalapho Nkosazana ngoba mina ngikwenza konke ngiyamitha ngiyama requirements. Futhi ke mongenayo imali baba, ngi-allergic low relationship leyo angizwani nje mina. Ungakhululeka Nkosazana. Imali nje into ekhona ikhuluma ihlale ephaketheni nasemabhanki. Hayi bhuti, ngiyabona ukuthi yonke lento engiyifunayo nayo. Kodwa ke kushoda okunye nje. Ngabe yini lo sisi? Bhuti mina ngifuna umuntu omncane ngomzimba. Imina lo. Athi kuba mude. Imina lo Nkosazana. Abe mnyama futhi. Ilapho engena khona ke mina lapha. Lawo sisebonela umatric ukhona. Nemali ikhona. Hayi kuyibala hayi ngeke ngifakaze. La ufakaza ukhona ngokuyibala. I can see but you meet all the requirements indeed. But ke ngifuna umuntu omnyama nje kade sengishilo azoba muhle abe nalonto. Wena nje angisayiphathe yakho.